Nina bamanzi aphume imbotsheni zomtshezi isiguqe siyifulele ngamahlamvu asendonda kusuka libumbene ihora lesikhombisa kusihlwa mbukeli nazi indaba wena waza nendlebe iminyanguzana nendaba ngihlale kuzona ithondo nazi ihamba phambili kusihlwa nje. We appeal to the national minister to visit Kanana and see the crime that is happening in Kanana, because in Kanana we lack personnel and vehicles. Izakhamuzi zaselokishini Kanana ngaseKlerksdorp esifundazweni Northwest inxusa ungqongqoshe wamaphoyisa usenza umchunu kuba ngenelele ngemva kwesigameko esinyantisa igazi sokudubula endaweni yokucima ukoma kwashona abantu abasishiyagalombili kwalimala abayi-12. Amaphoyisa KwaZulu-Natal phezulu komkhankaso wokuthungatha iqeqebana labasola abadubula abantu ababili kubalwa nephoyisa ngesikhathi kuphambi isitolo eTheku namhlanje emini. Izakhamuzi zaselokishini Kanana ngaseKlerksdorp esifundazweni Northwest inxusa ungqongqoshe wamaphoyisa usenza umchunu ukuba ngenelele ngemva kwesigameko esinyantisa igazi sokudubula endaweni yokucima ukoma nalapho kushone khona abantu abasishiyagalombili kwalimala abayi-12. Umphakathi wakule ndawo uthi usulala obenyoni ngenxa yokudlanga kwezigameko zokudubula. Esigamekweni sakamuva isenzeke ngomgqibelo eNtathakusa kudutshulwe kwabulawa abantu abayisishiyagalombili endaweni yokucima ukoma kwalimala abayi-12. Izakhamuzi zithi zikhathazekile njengoba kungaboshwa umuntu ngalezi gameko. We appeal to the national minister to visit Kanana and see the crime that is happening in Kanana, because in Kanana we lack personnel and vehicles. And I appeal to the community of Kanana also. So we know these people and we live with these people. Let's help SAPS to solve this kind of matters. Yize kunjalo kepha amaphoyisa esifundazweni athi asebenza ubusuku nemini njengoba uphenyo luqhubeka. I must indicate that we've got additional teams that are working around the area of Kanana and Orkney, members that are assisting us here in Northwest coming from head office that have been beefing us up to ensure that we try to reduce the levels of crime. This is a devastating situation that we came across. We are here as government also to understand what has really transpired, but of course we can't get into the details of the case as the scene is still very fresh and the police protocol dictates that you don't divulge any other information. Uphenyo lokuqala lutshengisa ukuthi kungene abesilisa abahlanu endaweni yokucima ukoma benqaba ukuseshwa. Emveni kwalokho ke kube sekusuka isidumo badedela izulu lezandla kwashona abantu abane abakuleli kanye nabane abadabuka eLesotho naseMozambique. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal phezulu komkhankaso wokuthungatha iqeqebana labasolwa abadubule abantu ababili kuhlanganisa nephoyisa ngesikhathi kunokuphanga kwesitolo ePhoenix enyakatho yeTheku KwaZulu-Natal. Iphoyisa kanye nomunye umuntu badutshulwe balimala. Igebengu beyihlomeza izingovolo ingene esitolo esidayisa ubucwebe zabopha isebenzi ngaphambi kokuthi ishaye ichithe nobucwebe besamba semali singadalulwanga. Intatheli yendaba ze-SABC uvuswa kakhulu lolu daba. Yebo siyathola ukuthi lana ke kade kuhlaselwa isitolo sesidayisa ubucwebe ngokubonakele kulabo kade bebona la ekakhulukazi abantu bendawo bathi babona amadoda behlomile ezingovolo abafike bayidapela laphana ubucwebe babaleka nabangena evenini base beya ongaziyo kwamanje ukuthi okwenani elingakanani kodwa ngokwenhlangano lelwa nobugebengu lapha endaweni iRusa Reaction Unit eSouth Africa bathi kahle hle okwenzekile ukuthi dubuleka noyedwa la umthengi khona lapha ePhoenix Plaza kanjalo futhi wadubuleka enephoyisa ebelikade lithi sizama unqanda umonakalo bobabili ke labo basathola ukwelashwa ke ezibhedlela zakhona lapha eThekwini. Njoba ngiphuma nje ngaphandle kweshot uNomhle Ngubane uyanitshengisa ke la ngokuthi okwamanje kwenzakalani engantshela khona ukuthi kusekhona ithimba lamaphoyisa okuyilona ke futhi eliphenyayo uqinisekisa ukuthi labo kuyibona benze ubomonakalo bayabanjwa okwamanje amaphoyisa abengakabophi umuntu ke ngalesigameko kodwa ke aseqalile ukuhlanganisa ubufakazi okunye okukhona la njoba uhlangothi lodwa lale shopping complex noma inxanxathela yezitolo isavaliwe ke ngenxa isahenqiwe ke ngenxa ukuthi amaphoyisa asazama ke ukuthi aqoqe ubufakazi bungaholela ekuthini kube khona ababoshwayo ngalesigameko eshiye
abantu abaningi lapha ePhoenix bethuthumela okwamanje futhi abanye baba bakwazi ngisho nokukhuluma nathi ngenxa ke yokuthuka ngemuva ke kwakubona isigameko lesi senzeka. Lubuyele enkantolo kusasa udaba lwecala labaqaphi bephini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile okulindeleke kubo ukuthi kubizwe ufakazi oqala umbuso. Abaqaphi bakaMashatile abasishagalombili babhekene nezinsolo zamacala ehlukene ehlobene nesigameko esenzeke emgwaqeni othela wayeka uN1 lapho baqoshwa khona ngomakhalekhukhwini behlasela abantu ababehamba ngemoto kuwona lo mgwaqo. iSABC izobikhona kusasa ilicoshela lolu daba. Even the deputy president was not even in the vehicle itself, yet there was a need for an intimidation of citizens on the road, treating them like second-class people, and in fact, committing a criminal act. So to me, this case, at its core, is about an abuse of power that we see all over and a protection of the few who are politicians at the expense of citizens. Sekuphele isikhathi esingangonyaka kwenzeka lesehlakalo kuN1 okholakala ukuthi kwenziwa yilabo abahlonzwa njengabaqaphi bephini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile. Kulindeleke ukuthi ngufakazi oqala wombuso wecala agibele ebhokisini lapho ezophoswa khona ngemibuzo. The trial is in the lower court at the Randburg Magistrates Court. The first witness of the state has taken the stand and he is currently under cross-examination. So the matter has been set down from Monday the 29th to Friday. So the trial will continue. Ithimba labaqaphi bakaMashatile lathwetshulwa ngomakhalekhukhwini mhla zimbili ngoNtulikazi wanyakenye kuN1 phakathi kwasePitoli naseGoli lapho bebonakala bevimba imoto encane nokwabe seqala khona ukushaya kwalabo ababehamba ngemoto. Phambilini inkantolo yalandiswa ngokuthi isenzo sabaqaphi basenza ngenxa ukuthi labo abashaywa babephazamisa ukuhamba kwezimoto zephini likaMengameli. Ngokwestatement esifungelwe somunye wabaqaphi ngumsolwa wecala waveza ukuthi icala athweswe lona alinaso isisekelo esiqinile. I do not know the contents of the police docket, and in that regard, I am unable to ascertain the strength of the state's case against me. Safe to state that I am confident that the state has a weak case against me. Senkantolo yemanje eRandburg ekseni kusasa. Okulalelwa kwesinqumo senkantolo yezokhetho malungana nesicelo seMK sokuchitha imphumela yokhetho lukazwelonke langonyaka owedlule angeke kuqhubeke njengoba bekuhleliwe kusasa ngemva kokuba lolu daba likhishiwe ohlwini lamacala asenkantolo. Lokhu kuze emva kokhoxa kwakamuva okufakwe iMK party kube sekulandela iIEC icela lenkantolo kuba iqhubeke nodaba olwaveza insolo ezicayimalana nokuthi ukhetho belingenakho ukuthembeka. Iqembu elisanda kusungulwa umkhonto wesizwe lanikele enkantolo yezokhetho lifuna umyalelo ukuthi ukhetho lukazwelonke langonyaka owedlule kulonyaka lichazwe njengolungakhulekile. Ngaphezulu kwalokho leli qembu lathi uma ngabe kuukuthi ukhetho belingachimile iMK yayizolinqoba lolu khetho. Engena manje umbukeli wendaba zeSABC zithi usexoshiwe waba umengameli kulenhlangano uJacob Zuma. Isigungu esibhekela ukuqondiswa kweigwegwe sithole uZuma enecala ngokwephula imigomo yenhlangano ngesenzo sakhe sangozibandlela ngonyaka owedlule sokuphumela esidlangalaleni ngokuthi uzokweseka iMK party lokho kwakuphambene nemigomo yeqembu njengoba beseyilungu leANC. uZuma unensuku engama21 ukuphosela inselelo isinqumo sekomiti lokuqondiswa kweigwegwe. Lolu daba ke luzobe liqhubeka estation sethu esisakaza ngolimi lwesingisi i404. Sisathi iqhubeka itolo umbukeli kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba olutheni. Isiphatha kabuhlungu ke lana. Ngoba ngemini kuyaveshwa. Bayabulawa abantwana. Awumazi nobuyile esikoleni ufikile esitratweni. Bangamashumi abafunda bayeke isikole eGwebitshala eEliyodale Eastern Cape ngenxa yokungabibikho kwezimoto ezizobayisa esikoleni. Lolo daba mbukeli nezinye zezindaba esobe siphethe uma ngabe sibuye itolo. Asikungile sikwamukele embukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi izakhamuzi zaselokishini iKanana ngaseKlerksdorp esifundazweni iNorthwest inxusa ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke usenzo Mchunu kuba ngenelele kulandela isigameko esinyantisa igazi sokudubula endaweni yokucima ukoma nalapho kushone khona abantu abayisishagalombili kwalimala abayi12. Bukela sikhumbuze ukuthi le indaba ayikhona ku-YouTube wena okuna ku-SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi indaba esiyisakaza bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo.
Abafundi abalinganiselwe 12 besikole samabanga aphezulu iGwebitshala eElliot Dale esifundazweni Eastern Cape balaxaze ukuma kwemoto ukubahambisa esikoleni ngesigaba sonyaka esidlule. Labafundi kuphoqeleka ukuthi bahamba ibanga elingama-kilometer angama-24 bewela umfula namahlathi ukuze bafinyelele esikoleni. Abona abafundi bachaphazeleke kakhulu ngabafundi abakwibanga lesibhozo. Abambalwa abasayayo esikolweni bahamba ikilometers ezingama-24 ukanti ukuba bafike sesingene isikolo bayajikiswa emasangweni. Lowo ke ngumthetho wesikolo. Abazali baxhalabile ngongakhuseleki nangekamva labantwana. Isiphatha kabuhlungu ke lanto. Ngoba ngenye imini kuyarishwa apha. Bayabulawa abantwana. Awumazi nobuyile esikolweni ufikile ngoba kaloku simkhapha sijike estratweni. Iqumrhu elilawula isikolo likhyola ngelithi emva kokuhla besonyuka bezama ukufumana isithuthi esithutha abantwana besikolo baye basifumana saze sasebenza inyanga nje ezintathu. Abantwana bapheso komntwaka ukuyoma empama bayisiyeka isikolo ngenxa yebhasi esayoyilwela yasuke yabayeka ayasiqalela nto. Isebe lizama ukujonga ezinye indlela ezakuthi ziqinisekise ukuba abantwana basesikolweni. Ngenyaniso ukuba imfuno yesikolo transport ingaphezulu kokuba sikwazi ukunikezela ngaso ngenxa yokuqhobosheka ke kwicala lezimali. Kodwa ke siyawenza amatiletile singurhulumente wephondo jikelele. Sisebenza namanye amasebe public works, education ukuzama ukukhangela indawo ezingasetyenziswa njenge accommodation facilities, hostels. Abazali bamemelela ungenelelo olukhawulezileyo kulomba. Kwindaba ze-SABC ndinguNomzwane Lemngoma ndiseXhorha. Undunankulu wase-Free State uMaqueen Litsoha Mathayi uzwakalisa ukukhathazeka ngokuthi ikhungo zezempilo izoba undaba mlonyeni kuze kube ukuthi isebenza ngendlela efanele. Amalungu omkhandlu wesifundazwe avakashela ibhedlela kuso sonke isifundazwe njengengxenye yohlelo lokubungaza inyanga yokuzalwa kwalowo owabe ngumengameli wezwe ubaba uNelson Mandela. Ngozezempilo ziyacutshungulwa. Isibhedlela iPelenomi esibalwa njengezinezinkinga eziningi okubala kwentuleka kwembhede, izingubo zokulala nezisebenzi konke lokhu kusohlwini. Ukuvakasha kokuqala kwesigungu sesifundazwe esisha ngenyanga edlule kwaveza ukuthusayo kakhulu kubalwa nokungasebenzi kwezindlu zangasese. Lesibhedlela sesinesikhulu esiphezulu. They indicated that they are not treated well and others have friends, they're busy chatting with their friends here, they don't care about patients. So we're going to instill this ubuntu within our public servants. Ezinye iziguli nazo zibe nesiphakamiso zokuthuthukisa ukunakekelwa kwezempilo. I think there should be more people that should be hired, so a lot of people should help in different sections where we go. Kuthiwa isimo asisihle neze kanti isibhedlela iSenorita Nhlabathi Lady Brand sithole imibiko emihle neyakhayo kwezinye iziguli. The services here were absolutely brilliant. Each and every single one of the staffs took very well care of us in every need that we had. Okunye ukungenelela kowengamele umnyango wezempilo ukuvalwa kokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho nokuphazanyiswa ukuthunyelwa kwamanzi esibhedlela iManapo kanye nesa Elizabeth Rose eQwaqwa. Firstly, we started with disconnecting the illegal connection to our water supply, which we did. And thereafter we went ahead with the program of Mandela Day, and I must indicate that I've been hard at work since I was sworn in. Uhulumeni usesungule uhlelo lwamavolontiya ukuba abhekane nezinselelo. Amakhulu abesifazana baseGeorge esifundazweni Western Cape bahlanganyele ndawonye ngenhloso yokuqongelela imali yokusiza izingane engenabani ezinye eziyisulu zokuhlukunyezwa kanti ezinye zalezi izingane zalaxazwa abazali bazo. Ngelithi enkosi leqongeni bonwabisa abaxhasi babo ngengoma nechokwa sika inimba. Lo mbutho walithabathela kuwo uxanduva logoya abantwana abangakhathalelwanga 1926. Aba bantwana bajamelene nemeko ezifana nokuxhatshazwa, ukungahoywa,
Ukulahla kwabo bambi abanabazali ngoncedo lweGeorge hlaliswa kumakhaya okhuseleko balulekwe ngokwasemphefumlweni kukwakho neenkqubo zemfundo nokuhoya ngento esiwa phantsi kwempumlo. Any money we raise this year will be towards rape crisis. We are the only organisation in George open 24/7 for child abuse cases. Abo bebezimasile bangena nzulu kwipokotho zabo unceda abantwana babalelwa kumakhulu asixhenxe. It is so important to make a difference for young children because what we do with them in the beginning years of their lives, it has a great impact on how they turn out as adults. Nanjengoko lo msitho obugcwele uphuphumala, abaququzeleli banethemba lokuba benze ngaphezulu kwengxowa-mali eyanyuswa kunyaka ophelileyo neyaphantse yafika R1,000. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Njengoba umhlaba uqhubeka nokubungaza inyanga yalowo abengumengameli wezwe ubaba Nelson Mandela, inhlangano iLinzwa Foundation empangeni ifake isandla ngokugqugquzela impilo kwabadala ngohlelo olubizwa ngeGrannies on the Move. Lokhu ngezinye zezinhlelo okuhloswe ngazo ukuthuthukisa inhlalakahle yabadala endaweni. Bekuphumela lesinelifolo sithi naso asisale emuva njengoba bogogo bebabithwe ukuthi bade udlala emidlalweni ukukhumbula inyanga lokukhunjulwa ngayo Nelson Mandela mhlaba wonke jikelele. Singabadala sinezingane zethu abazukulu njoba sikwenza nje kuvuselela imizwa yomzimba. Siyafisa ukuthi lo mphathi wala ahlale sibiza nje njalo kube khona esikwenzayo njoba sizivocavocile nje kungathi singaphinda futhi. Sicelile uDepartment of Health ukuthi abe part of iprogram ukuze asicheckele ogogo ukuthi basesimene esiright sokudlala. Abanye kutholakala ukuthi iBP yabe high, abanye oshukela yabekho esimeni so bagcina bengadlalanga ke. Kube khona ke nekufundisana lokuthi wayi take off war. Kwaba khona nemidlalo we-relay kulokunye kwako. Bekukuhle kunjeya kutselile. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu. Indzaba SABC eJozi. Mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mukele sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusasa siyabuya futhi ngehora lokuqala kanti nangehora lesikhombisa uzobe khona umzukulwane uMazinyane ezokwethulela zona indaba manje kusale kahle.